Oh yabafethu, samfoka amasango. Hey, nikweni ngixolele bengivuke lo moya. Bengivuke lo moya manje bekuvuke izinto ezibhlungu ezike zenzeke. Abantu abasiyuzayo ngedisability. Siyayuzwa nje kodwa isikhathi esiningi. Siyayuzwa indebe ukuthi uma ngabe uthi uyakhuluma uhleli lento engangayisho ukuthi umuntu athi mayikhuluma nawe angaqala abuke i-wheelchair. Akabuke wena nibukane ungayibuki i-wheelchair. Fana nje ukuthi ngihlele esihlalweni. Yabo. Ngoba manje wabuka i-wheelchair wabona amasondo. Wangazi mhlawumbe bengathi nomqondo wami uhleli i-wheelchair. Kanti umqondo usukukhuluma. Mina wale mali izandla nenyawo not ingqondo. Yabo. So ngiyafisa ukuthi abantu bathi mabezo zenza izinto bangasiboni njengabantu cishe ngasho lela igama elashiwo ile ngane yaso sokukhuluma le value ubuta akabone ngathi manje awunayo into yokucabanga ikhona kodwa manje into eyinkinga ukuthi umuntu usuka kucabanga before athi ungakwazi ukuyenza lento. Yabo. Kanti manje yabo zikhona izinto esikwaziyo ukuzenza. Khona izinto futhi esingakwazi ukuzenza. Ngoba khona abangakwazi ukuhlala isikhathi eside. Abo mina angikwazi ukuhlala ndawonye ngithule. Umzimba wami awuyifundi lonto. Fanele ngihlale ngithi ukunyakaza, ngibe active. Angikwazi ukuhlala ndawonye nje ngibe isidindi nje. Yabo. Ngoba mangihleli isikhathi ngibona sengilungu nginyakaza ngiwheelchair ngoba umzimba wami awuvumi. Enye ke ebhlungu kunako konke transport. I-transport bese kuba ama-learnerships. Yes, ama-learnerships abantu sebewahambela ukuthi end of demand uzothola into ozoyithola. Leyanto ayilutho. Kodwa ngoba napho uyakwazi ukugibela i-taxi uzokwazi ukuthi uyivumele learnership. What about mina ke engihleli wheelchair engihamba ngemotorized wheelchair engifuna kule wesike futhi sebethe over 35 ababafuni bafuna ukudlala ngalezi ngane ezincane and ebhlungu ngama learnerships yazi khona umuntu onezitifiketi ezintswempu zonke ze learnership wathenjisa ukuthi ukufundisa i-learnership sikufundiseni bese siyabuya kuwena baphinde babuye kuwena yabo baphinde babuye kuwena thembisa izulu nomhlaba yabo. So ezinye zezinto ezisiphatha kabhlungu lezo ngoba manje wena usuke uye ngokuthi i-learnership uzoqeda i-learnership uthola umsebenzi. Ingakho thina sezaze sayicabanga sayifoma lento ukuthi awuphume kulento yokuthi uzoya kuma learnership bese ufuna ukuqashwa ngoba ngeke uzuqashwa. First thing babuka ukuthi uhamba ngeenduku uhamba ngeensimbi no. Babuka ukuthi uhamba nge-wheelchair uhamba ngani no. Yabo. Uma sengibatshele ngeinkinga ke mina ayibona sebengijajile bese ngithi yazi phezulu lokhu ungijaja kwakho verse inkinga ukuthi ngize emsebenzini netransport ukuze ngisuke ekhaya ngize lapho ngidekana itransport verse ngeke ngikwazi ukukhokhela abantu abawu-3 eTexini wheelchair umuntu ongisizayo nami. Yes. Edele lokho yena kubukayo kuwena ngoba phela wena usukuze lapha u-desperate yena usekubuka yena sekujaje wakuqeda. Sinama Uber manje abafana bayakwazi ukukhulumeka nabo umtshela mfethu isimo sami sinje kodwa ekusenze ngithatha ungibeke intamba ngithatha ungithi ngizokuneza imali engaka kuphela kwelekhuzana nenza agreement yaleyo nto bayavuma abanye. Khuluma nomnazi wemoto bayizwana nomfana umtshela hamba utshele umnikazi wakho wemoto ukuthi uthatha mina kanjani bayakwenza lokho khulumisane nabo yabo. Ivese silimala sisebancane silimala sisebancane. Abanye bayakwazi uhamba bayikoleni bayofunda hlanganisa into yakho yenzeke. Khona abafisa okwenzakalayo singaze sibangana sijahana nezinto ezingeze zisize jaha ukuqashwa uzofuna ukuqashwa ufuna ukuqashwa
Koze kubuye lokuthuza ubuye ungabuyi. Like and subscribe and comment.